kwasa savele obala South Africa siyabingelela kuphi nakuphi khona niwela umduduzo ngamkhwanazi ke sibingela sivela kwenhlangano ebizwa ukuthi Ithuleleni Organization. Sibingela sengapha eJozini siyafika nje manje sekuseni lokho sisuke ngabo 12 emakhaya size ngapha ke sizobona ubaba onenkinga kanza kwethu ngoba njengenhlangano Ithuleleni igama lethu liyasho ukuthi uthuleleni mangabe unenkinga. So kulombhidlango ke osibhekene nawe GBV esaziyo nathi silokho simile sasho ukuthi abantu besilisa kubeke ngathi bayacendezeleka abanye kuze kubaphoqa ukuthi bagcine bethatha inyathelo ngokuthi bathathe imithetho ngezandla zabo ufishi asikuthandi ukubona kwenzeka lokho. So siyawaqoquzela kamadoda ukuthi avela akhulume ke njengoba singapha ke sizobona ubaba ozosho ukuthi ubaba bani nokuthi ke inkinga ngabe ikephi sibone ukuthi ke singamsiza ngani. Baba siyakubingelela. Yebo baba. Yebo ubaba ba ngumlungu Philip Ndimande. Khona la eJozini? Khona la eJozini kodwa esigodini saseMafene. Yebo. Ubaba uwasibiza njengothuleni icela size sizomupha indlebe khona inkinga abhekene nayo ngabe baba kwenzakalani? Ngibhekene nenkinga yomndeni wami. Unkosikazi wathola abantwana ngaphandle komshado. Ngakho ke ngicela ukuthi Uthuleleni TV engelekelele ekutheni ngenze iDNA nalabantwana. Kumanje bangethuka kune protection order nje engiyenze ngesonto eliphelile ngolwesibili. Bangethuka benza konke bathathe impahla yami yonke bathi bayicazile icala lisenkantolo bangikhuluma sebeyicazile ukuthi impahla ethile ngekabani impahla ethile ngekabani impahla ethile ngekabani inkomo ziyadayiswa nje ngikhuluma namhlanje. Uma siqeda lapha nje ngiyahamba ngilandela umkhondo wenkomo eseyidayisiwe. Imoto enye iKendevu iFord Ranger i-registration le ngithi iKendevu idayiselwe uMr Gumede uLinda Gumede oyinduna yaseBifu. Sengileke khona ngakhulumisana naye icala ngalithumela kummeli wami njengoba ngithi icala kunecala le divorce elikhona elisenkantolo. Kodwa into eyinkinga ngangenze i-agent application enkantolo kuleli sonto lwesihlanu ngolwesihlanu kusasa ngiyobe ngiqeda u10 weeks inkantolo iyehluleka ukukhipha isinqumo nge-agent application engangifakile ukuthi impahla kayimiswe. Amasimu uwahlahle onke umfazi uyazenzela nje akangibike lutho imali ngeyakhe. Kodwa ngifaka i-agent application enkantolo ukuthi ayimiswe izinto zami kuze kuphele i-divorce case. Ilokho ke engicela ukuthi ningenzele khona nina akwaThuleleni TV. Okay baba ngizocela nje ukuthi ke usithathe nje kusuka mhlawumbe ukuthi ke ngoba ngiyeza kunezingane la uthi akuzone zakho nihlangana nomakoti nihlangana kephi ngamuphi unyaka umshado makuba khona umshado makuba khona ukulobolana mhlambe kuze kufike nithola abantwana nanokuthi ke siyoze sifike la khona ukuthi sekukhona inkinga ziqale kanjani inkinga nihlangana nini nomama? Sihlangana ngo1983 nomama. Sihlangana eMjindi endaweni yenkosi uSiqakatha. Inkosi uGumede. Kuthe ngo1984 wafika ezosho ukuthi usethola umntwana. Ngahamba ke ngaye ngahlawula ngenkomo ezintathu nembuzi kwathiwa ngeyenkosi. Inkomo yokuqala kwaba ile ehlatshwayo kwathi inkomo embili zasala kwathiwa ziyoqala ilobolo. Kuthe ngo85 waphinda futhi wasethi kimi usekhulelwe ingane esibili. Hayi ngase ngikhipha inkomo eziwu9 ngiyokwengeza kulezi inkomo ezikhona eziphambili ezimbili okungukuthi zingu11 inkomo.
Kuthe ngo-1986 yazalwa ingane yomfana uNkosinathi Ndimande yesibili eyoqala ibuphi bayoqala ngalo intombazane uHappy Ndimande. Uma ngabe ke izalwa lengane ngadlulisa isikhathi esingange inyanga ezisithupha ngase ngiyahamba ngiyocela ngithumela abakhongi bami ukuthi abambe ongicelela umshado. Uma beya lapha abakhongi bami bafike ke bahluleka kuthiwa angiqedile ukulobola. Ngaleso sikhathi mina ngangise Western Cape lapha engangisebenzela khona ngokomsebenzi. Ngafonelwa kuthiwa angeke uthole umshado ngoba awuqedile ukulobola. Ngalinda ngaze ngabuya. Ngathi mangifika nje ekhaya ngadlula ngaya khona esigodini saseBiva la umzokombokazi wakhe khona. Ngafika ngakhuluma nomkhwa wami wabiza abafowabo. Ngase ngithi mina kuye mkhwa wami ade ngithuma abakhongi la ukuthi bezongibhekela bezongicelela usuku lomshado. Kodwa ngithola ukuthi wena uthi angeke ngiwuthole umshado ngoba angiqedile ukulobola. Ngabe kunjalo umkhwa wami wathenda yebo. Ngithi mina ngicela ukungichazele kanjani. Wasethina kimi ngikhiphe inkomo ezo9. Ngase ngithi mina ngangiqala ukukhipha inkomo ngoba ngikhipha inkomo ezo9. Wathina cha. Zikhona inkomo oyikhiphile zenhlawulo. Ngithi mina inhlawulo ihamba kanjani? Wasethi yena kimi inhlawulo yokuqala imbuzi kwaba imbuzi enkosi. Inkomo yahlatshwa egeza amagceke. Ezinye ke inkomo embili zenzana. Ilapho ke singasazwana khona. Asizwana ngempela nje isikhathi eside kuze kwashaya 1997 naye. Hayi ngaphuma ke ngahamba ngoba ngalitholi usuku lomshado. Kuthe ngo-1987 ngise Northwest la ngangisebenzela khona. Umfowethu wangifonela ukuthi kunabakombokazi la. Bathi balethe umshado wakho. Ngithi mina umshado wami kanjani? Ngoba umshado ngokwazi kwami alukho usuku abalwemukela. Sebeqhamuka bengitshela ukuthi kunomshado wami ngikulungiselele nini ngoba mina isikhathi engangisilungisile balo ukuthi usithatha. Bathi bona basuka lapha baya enkosini. Inkosi yathi bahambisa umshado. Kulo mshado ngangimele udade wethu Sibongile uganele kwaMkhonazi manje. uMandimande. Ngangimelwe nguye ngekho mina ngoba ngabatshela ukuthi le mfishi kangingeni le. Hayi ngibuye ngithole vele usekhona ekhaya. Ngithatha impahla zakhe ngikhiphe phandle. Hayi bengikhuze ke abafowethu nomama ukuthi lokho engikwenzayo ku-wrong ngathula ke ngabahlonipha. Sihlalile ke naye. Mina nalobuhlungu ukuthi kungenzeka kanjani ukuthi umshado wami nginganikezwa wona. Ngiucelile ngilobole. Emva kwalokho bawuletha kanjani? Hayi ngafuna ke manje ukuthi yini inkinga ikuphi inkinga la? Ngithe uma ngihamba ngo-89 nga-applyela isibhamu. Yabuya impendulo yathi isibhamu sami sirejectiwe. Ngenze appeal. Uma ngabe ngiqhubeka ngenza le appeal ngisebenzela Northern Cape. Lekolwahla. Uma ngabe ngilena ebese phone unkosikazi uthi hayi ngo-1990 i-appeal yakho iphasile. I-license yakhe sifikile. Ngithi mina sifikile ngithi hayi kulungile ngoba ngisalelwe inyanga embili ukuthi ngibuye. Tshela amaphoyisa ukuthi awalinde ngizobuya. Wathi yena hayi buya ngoba kuthiwa uma ngabe ungabuyi le license iyahamba. Ngasuka eNorthern Cape ngijahe eBonjeni epolice station. NgoLwesine ku-3 o'clock ntambama. Ngathi mangifika eBonjeni ngoLwesihlanu ntambama ngo-4:30 amaphoyisa sevalile. Ngehla ngaya ekhaya. Uma ngifika ekhaya hayi ngilale
kuse ngomgqibelo ekseni esabatha ngibuza ukuthi yiliphi leliphoyisa ebelifike lithi ilicense yami ifikele na wangangiphendula ntambama ngalisabatha futhi ngambuza ngibuzile ekseni ukuthi ubani lo obela ekutshela ukuthi ilicense yami ibuyile wathi bengidlala ho kwangiphatha kabi kwalokho ngisuke endaweni ekudeke kangaka ngiriska impilo ngihambe ngiyahayika kanti ngavele ngabuyela emuva ngesonto ade kufanele ngibuyele emuva ngomsombuluko ngabuyela emuva ngesonto uma ngabe kuphela umsombuluko olesibili olesithathu wangifonela wathi akayanga endaweni yakhe hawo awuyanga endaweni yakho kanjani ngathatha i-notebook yami pocket book yami ngabhala phansi ngathi mina uyadlala kanti uzongisulela ngesisu uthandana nendoda kwambatha yayisebenza eIthala Bank ubuye nje bufike wafika wamthinta ngamthinta ngoba phela ngangazilutho mina ngazi ukuthi nje ukhuluma iqiniso ukuthi ilicense ibuyile manje uma ngifika la sengithola ukuthi license ayikho uthi uma ngabe ngithi mina kanjani ngisuke ekudeni kangaka uriska ngempilo yabo uthi yena hayi adedlala emva ka 3 days ngihambile usengitshela ukuthi akaya ngendaweni yakhe kanjani ngamtshela ukuthi ayikho leyo sayilwa ke leyo mpileyo sayilwa naye leyo mpi kwasti kwashaya 1992 lapha athathe khona isinqumo sokuthi ephuze upoison ephuzisa upoison uma ephuza upoison ungitshela ngo10 ukuthi uphuza upoison kwakuyisabatha ngoba ubalekela manje ukuthi ngiyambamba ukuthi lengane akuyona yami isizelwe ingane ngiyambamba ukuthi ingane akuyona yami yesithathu lengane ngesini ingane lesithathu intombazane engiyami kodwa lengane yesithathu ngiyumfana ayizala nombatha leka 4 uma ke ngimthathe ngimse kwaba kubo ngedlule ngoba ngedlulisa nje ukuthi bazi ukuthi uphuza upoison ngamthatha ngamse eclinic egugulesizwe eclinic yathi hey kungapheke kwethu mphuthumise obonjeni babe fonela udokotela benza imithi lapha sithe masifika nje bamfaka imithi bemdrainer upoison wasinda ngalokho wahlala esibhedlela insuku kwakwi isonto baze bangibiza mina ngolwesithathu ukuthi kufanele ngibe sesibhedlela ngaye esibhedlela ngithola lapho udokotela i-social worker umfundisi base bethi ke kimi kwaqala udokotela wakhuluma wathi Ndimande siyazi ukuthi kunenkinga usevumile lo ukuthi ingane akusiyona yakho ngakho lo muntu uyingozi njobe ekwazi ukuyiphuza ipoison umkwaphindwa wakhuluma le ndaba uzofa ngakho sicela ukuthi ungabe usayikhuluma lenkinga angenelele ama social worker kungenela umfundisi ngase ngithi mina kubo cha uma ngabe nisho kanjalo phela kasukela esibhedlela yakuba angeke eze kwaNdimande nangempela kwafika bakubo bamlanda naye ingane isekhaya isingakanani kumanje inathi ngaleso sikhathi yayina 13 months ngaleso sikhathi yayina 13 months uma ngabe ke bemthatha bakubo bamsekhaya kubo bahlala na isonto lonke base bengibiza bengicela ukuthi angiye khona ngaya khona bafike bafaka uxolo bacela uba ngibaxolele kulesimo abhekene naso ngithi mina isiphi bathi leso ukuthi lo mntwana eyiphathe kanje hayi ngilalele bese ngiyabuza mina nina nifuna ngenzeni bathi hayi sifuna ukuthi sizocela ukuthi ingane sizoyithatha le ngithulana sizoyithatha ngoba vele useshilo ukuthi akusiyona yakho ngithi mina kubo ingane ayinacala
umuntu onecala yilo elithi ngihambe naye ingane ayinacala ngenkathi kwenziwa lesivumelwano sikayise nonina yayingekho so angeke ngibeke ingane icala base bethi bona usho ukuthi ke mkhwenyana senze njani ngithi mina kuyafana le ngane noma ngayithatha izokondlwa yimvele ngoba uzokhipha imali yami ayondle hayi base bethi ke siyaxolisa ndimande siyacela ukuthi usixole ulale phekwethu ngoba lokhu ngokuqala kanti abazi ukuthi mina ngilandela lukhona udaba engilulandelayo lalo mfana omdala udaba lomfana omdala uthi uyalilandela yini esikusolisile ukuthi nomfana omdala ke wakho into engisolisile indlela okwenzeka ngayo ukuthi umshado wami ngawutholi kwakuvikelwa lo mfana ngoba ngingamzali kodwa mina ngangingazi ngoba umalume ngenkathi ngilanda inkomo wathi ngingaqale ngizisebenzise lezi inkomo ilapho sokubuya khona umqondo ukuthi umalume kwakunenkulumo ayingifihlela yona la kanti umalume umbambile lo nkosikazi nendoda yakwagwala eyiphoyisa la ejozini enye indoda futhi eceleni enye indoda eceleni khona nale yasethala eceleni indoda kukhona nesekuthala eceleni uma ke ngikulandela lokho ngakuthola ngambiza uGwala indoda uma ngimbiza wendoda ake sihlangane lapha kunenkulumo oyikanje kanje excuse me kuthe uma ngabe le ndoda sihlangana emafonini sase simbeka isikhathi nendawo la sifanele sihlangane khona ejozini lapha ngase clinic endala ngicabanga ukuthi abantu basejozini bayazi le ndawo kunesakhiwo manje sakwamthembu uBaskidi kuleyo ndawo ayethi asihlangane kuyo lo mnumzana kanti bafuna ukungiroba kahle babefuna ukuthi bengikhombe ngeibhamu ngoba amaphoyisa lawo bengikhombe ngeibhamu bengigibeze ngiyonqunywa abakwenzanga ke abakwazanga ukwenza lokho ukuthola kanjani lokho bangikhomba ngeibhamu phela uma ngabe ima imoto la esilinde esizohlangana khona bangikhomba ngeibhamu uma bengikhomba ngebhamu beqeda ukungikhomba ngebhamu kwathola ukuthi mina ngifast kwedlula bona itraining ngayifana mina ngiyisotsha bona bangamaphoyisa bathi uma bengisola ukuthi kukhona abakukhiphayo ngakhipha kuqala isibhamu mina basobe babaleka kwakukhona umfana wakwangcobo useshonile manje okwakuthiwa uPace Ngcobo babe ngamboni ngoba egqoke i-civilian clothes uyisotsha naye ngangihamba naye kodwa ngimqhuba phambili kuthe uma ngabe ngikhuluma ezokukhala ibhamu ngikhokha isibhamu waphenduka asebaleka amaphoyisa kuthe ngiqhubeke mina ngiyela ngihlala khona sikhulume naye uPhesi bese ngihlela ukuthi kusasa asiye kule amaphoyisa ayihlala lapha phezulu eTop Town ayisebenza nomunye umlungu okuthiwa usilabhede uma ngifika lapha ngifike ngithathe ileave ngigcwalisa ileave emsebenzini ngiqhubeke ngiye lapha ya uma ngifika lapha uMr Gwala excuse me uhambile unikezwe a special transfer so ngo92 kuze kube namhlanje kodwa ke kulezi inyanga eziphelile ngizokuthiwa ushonile wanikezwe transfer special transfer ngabuza ukuphi kanti baxoxisene nomphathi wamasotsha ala ejozini ngaleso sikhathi ukuthi no lo muntu uyingozi kakhulu uma ngabe lo muntu engahlala aqhubeke ehlalela uzomshaya lo ngoba wayengazi ukuthi ngisuka kwi special force ibranch ye special force
kusho ukuthi ngangenze advanced training emasotsheni. So uyabatshela ke lokuthi lo uyingozi kakhulu lo. Uma ngabe kuzoqhubeka lo ehlalelo akahambe, wahamba ngaleso sikhathi. Wahamba namanje uzowashona akumazi ukuthi kodwa ngamfuna emangozi ngoba ngasola ukuthi uye emangozi. Ngaye ngafika kubo, ngiyazi kubo. Kwathiwa akekho. Akaze kufike. Bona bazosebenza ejozini. Kusho ukuthi into afika wayakha inkulumo afika yakha lapha. Kodwa nje kulezi inyanga epheli station. Sengisho ukuthi ke nalo mfana lo omdala uzalwa ngigwala. Uyakwazi lokho. Ngamtshela ngelinye la ngathi mina wena mfana ngoba uyangihlonipha. Ngisho uma ngabe kwenziwa iDNA le ngifuna kuyenza. Kodwa wena ngizokubeka esendeni lami kusho ukuthi uzalwa yimi. Ngizokuthatha njengendodana yami. Kwahamba sizwana naye kuze kwaphela ukuzwana nami naye ngo-2019. Ugwalo baleka nje ushiya amachwana akhe la. Ichwane lakhe la. Manga ngase u2 amachwana kwena. Awu2 amachwana ala igcikeni ungewona kwaNdimande. Ondliwa wena. Ondliwa yimina. Hayi ebalekile njalo ke nalomfana lo eqhubeke ngihlonipha kahle ngoba ezoshadelwa ngaze ngamnikeza inkomo embili ngamnikeza 20,000 ongamzali njalo engamzali kodwa ngithatha njengengane yakho ngimthatha njengengane yami akekho kulezi ingane ekhona egcekeni engibandlululayo kodwa nonina siyakhuluma kukhona lokukhuluma esikhuluma nonina ukuthi lezi ingane uma ngabe sezikhulile kazihambe ziye ebongweni zazo. Kwenzeka elokho evuma ke ukuthi kuyoba kanjalo. Kuze kwashaya ke isikhathi lesi angishintshele ngaso. Okay, ikhona ke futhi ezinye ingane engizokhuluma ngazo. Ziqhamuka futhi manje. Ziqhamuka khona kuye lo mama. Sinezakho. Zingezami ngoba phela zikhuliswe yimi. Kodwa ke ngoko biological father angisiyi. Phezu kwalo 4 sukhona. Usephinde futhi walethe ezinye. Uphinde walethe ezinye. Uyilanda ngaphandle. Uyilanda ngaphandle. Ulakhi umfana uzalwa uthisha uGumede ubefundisa eMamfene. Uthisha uGumede kuthe ngo1994 ngilapha emsebenzini ejozini. Uletha unkosikazi ebusuku kwakulapha ko9 isikhathi ngicabanga ukuthi ke mina ungelekelele nje ngoba phela sakhelene unkosikazi usenenkinga ufuna ukuteta Unkosikazi kabani wami umletha kimi ebusuku emthatha angimazi wayemthatheni umlethe emsebenzini unkosikazi uyithwele uthe yakhe ingane uthi ngeyami ingane okay uyamletha kuGumede befike ke udokotela ubhoda embelethise bese ebusuku eyiswa eBay khiphi ambulance imseBay esibhedlela indleko zami njalo hayi ngicabanga ukuthi indodana yami mina ikhulu ingane uthi ngo1997 ngiphume emsebenzini ntamba manje ke ngekhathi zo5 ngehla istopini lapha ngokwakhanyile emsenti ethi room ebesethi kuqhamuke umfana wakwaMasuku ethi umfana wakwaMasuku kimi hawu Ndimande ngethuke hawu Masuku uyangazi uMasuku mina ngazi ukuthi akaphilile ekhanda athi hawu Ndimande ngiyakwazi ngithi mina hawu njani ke Masuku uthi hayi ngiyaphila baba
Ndimande uGumede ufunana emzini wakhe ebusuku. Umbuzo kaMasuku lo. Usho umuntu ogula ngekhanda. Kusho umuntu ogula ngekhanda. Ngithi mina ubani Masuku ethi uGumede ufunane emzini wakho ebusuku Ndimande. Ngithi mina kuye lapha ngakhele inkosi uGumede, oGumede baningi. Uma ukhuluma ngoGumede ukhuluma ngobani? Masuku. Athi Masuku oho ebaleke. Kwathi ngiba ngimxoxe ngimlandele. Masuku. Ngithi mina imuphi uGumede okhuluma ngaye Masuku? Ngicela ungichazele. Ethi uMasuku uGumede ekhombe esikoleni eMamfene. Ukhombe cottage la kuhlala khona uthisha. Athi uGumede ekhomba indlu kaGumede. Ngithi mina uGumede athi ufunana ebusuku. Athi ya. Ngithi mina umbone ikhathe ezingaki. Uthi sengimbone ngaphezulu ka8. uMasuku umuzwa wakubo wakhelene nowami. Yingakho abamnaki ngoba bazi ukuthi akaphilile. Abamnaki uma benza lezi zinto. uGumede ulanda unkosikazi wami ebusuku yena ecottage lakhe. Bahlangana ke nalomfana njalo nje. Bangamnaki ngoba bazi ukuthi akaphilile ekhanda. Kanti uMasuku uhlakaniphile. Ngimbuze unkosikazi ngalokho. Ethi yena hayi mina sengikhathele lezi indaba zakho. Kanti ufihla ubugebengu. Nale ngane akusiye yami. Lewulakhe. Ngeka Mr Gumede. Sengike ngahlangana ke naye eMatuba. Uma ngicabanga ngenyanga ngo September. Ngangisuka le Judea. Uyasonda nomama lo? Uyasonda kodwa kwelinye ibandla lamaKristu. Okay. Kuthiwa Apostolic Faith Church. Wena nangapha unelakhe ibandla nawe ngapha? Cha mina besikhonza ndawonye. Kodwa ke ngingakhonzi ngaphansi kwebandla lakhe. Ngikhonzela nje kwenye kodwa ngoba ingasekhaya be attenda khona sonke. So ke nazi ke futhi ezinye izingane ebe ngizilwa manje ngilandela udaba lwazo amawele uZanele noThandela. Udaba lwabo bengilulandela kakhulu eduze futhi. Uphelize uthola amawele manje mama? Uthola amawele ngo1995. Bese ngiqeda indaba yalamawele. Sengiyilandele kakhulu akazeni ukuthi ngiyalandela. Uma ngabe ngilandela ngiyathola ukuthi izingane lezi zinendoda enye. YakwaNhlenyana. La shuthi la soka macho sasethedla egcini kwakho manje. Kugcwele wona odwa. La egcikini. Manje ke ngithe uma bengisalandele udaba lokwaNhlenyama ukanina wami. Ngangithi ngifuna ukuthi ngimbuze uJona Nhlenyama ngalolu daba. Kodwa ke ngebhadi ngithe uma bengisamalungiselelo washona lo Nhlenyama. Ngasala nale nkinga ukuthi ubani engiyombuza manje. Ushona ngani uyagula? Ubulawa uba sengozini yemoto eNkonkoni. Wathi uyangena itruck yakugibela phe kwakhe lapha eCrossing. Kusho wayijika yena ebheka ophongolo itruck iqhamuka yedlula ibheka empangeni yagibela phe kwakhe. Washona. Kodwa ke futhi umama lo waya emngcwabeni kaNhlenyana. Osazi wakho njalo? Waya emngcwabeni kaNkosi kaNhlenyana. Uthi uyongcwaba bani mayesho kona ephumela ekhaya? Wathi uyongcwaba uNhlenyana. Lokho nginobufakazi bakho waya
emngcwabeni kaNhlenyana wayobuka indoda yakhe ukuthi ihambe ngempela. Sezingaki ingane la egcekeni ekhaya? Ingane ela igcekeni ekhaya ukuzala kasithupha kodwa ingane ikhona zingu7 ngoba lezi ezinye zingamawele, so ngiyibala njengengane eyodwa. Shuthi kulo 6 noma o7 zingaki ezakho? Ngokwazi kwami ingane yinye ingane yami lapha kulomndeni. Uqiniseka kangakanani ukuthi yakho la? Iyafana nendodakazi yami abayifica ikhona. Ngisho ungalanda isithombe sakho uyimina nje bangihlezi. Lezi ezinye ke zifuza oyise. Awukazi uyenza i-DNA test nayo lengane ukuthi nephela uyayibona ukuthi ifana nawe nengane yakho, yikho uqinisekisa ukuthi yakho? No, angaze ngiyenze i-DNA test nayo, kodwa ilokho ebengithi ngicela ukuthi ningisize kukho, ningelekelele kukho ngoba ngeke ngakhuluma ngalokho kulonkosikazi. Wathi ingane sezikhulile. Le okuthiwa uThulani ke engedelela kakhulu. Le yakwambatha. Lo uyithanda? Cha, hayi le umfana wesibili. Le ngedelela kakhulu. Kumanje nje kune protection order ekhona engiyenzele yona. Iveza ndlebe lo protection order. Imina engilezeli lifike la lona la ngibhalela lifike la ngiblocker. Ngiya eKhakhonina ngoMay. Ngiyocela ukuthi ngicela ukuthi babe khona emhlanganweni engiubizele umndeni nonkosikazi nabakwaMalume, kusho imindeni emithathu engiyifunayo. Ngamfonela ke ngahamba mathupha ngiya eKhakhonina ngiyobika lolu daba. Kuthe uma ngabe ngiyale wangiblocker uma uwela ubala mhlanga. Ngihamba nganayo imoto umfowethu. Wangiblocker. Ngathula, ngaqhubeka ngala ngiye khona. Lezi gameko seziningi kakhulu azenzile lo mntwana. Ikhona okwenza ukuthi ngimenzele i-protection order. Wangibhalela incwadi ekhona ela ku WhatsApp. Sengiyiprintile, ngidownloadile. Ikhona enkantolo. Wangiblocker esection 2. Wangethuka enkantolo ngoJune obonjeni. Waphinda futhi wangethuka enkantolo obonjeni ngoJuly. Uthuka iveza ndlebe? Ngithuka iveza ndlebe. Uma liqeda lapho inkantolo linikeza ilungelo ukuthi alingibophe. Wenzeni? Ngoba ngithe mina ngicela ukuvikeleka kule inkantolo. Wahamba ke engivulela icala ukuthi kangephucwe ibhamu zami. Zingaki ibhamu? Nginebhamu entathu. Uthi angephucwe ibhamu zami. Inkantolo iyabuza ukuthi wenzeni ngazo. Akutholakala ukuthi ngenzani. Ibhamu encane. Kukhona embili encane nesikhulu esincane. Nesikhulu esodwa esikhulu. Okay. Uthi ke ucela ukuthi ibhamu zami ithathwe. Inkantolo yalichitha lelo cala. Okwesibili waphinda futhi wangethuka engwavuma. Waphinda futhi wangethuka phakathi enkantolo kwi-chamber. Ukuthuka ngayiphi inhlamvu uthini? Uthi uma ngabe ummeli kanina efunda inkulumo kwi-statement esibhalwe unina, ngiyaphenduka mina ngibheka unina ukuthi hawu kanti lapha kunje impahla zami seyicaziwe uyinikeze indodakazi le ngithi ngiyami
umuzi osecinci kwesakamthetho umfana omdala umnikeze i-can loader Banikezwe bani? unina Ngayiphi imvumo? angiyazi Uyasebenza nonina? wayesebenza eplazini mina ibusiness le yokulima agribusiness ngayisungula ngomoba engangikade ngikuthenge kumfowethu manje ibusiness isinkulu ngoba mina bengahlali ekhaya kodwa ibifandwa yimi ngathenga i-can loader engithengisa i-can loader endodeni yakhe ngo-70,000 Kuyiphi indoda futhi manje? uMantengu umdumiseni Mantengu Mangaka amadoda akhe lo nkosi wakho? amadoda lo nkosikazi angwazi mangake angaphezulu ka10 Nawe uyayibala lapho? angisesindo yakhe mina angisesindo yakhe njengoba efaka i-divorce vele angisesindo yakhe Bana-ke baba Ndimande awusibeke esithombeni la. Hey, South Africa kolukhuni uhleli nonkosikazi la. Sezale zonke lezi zingane la egcekeni okholwa ukuthi akuzona ezakho. Niyayixoxa yini lento nibhekana kanjani nokuthi hayibo nkosikazi phela lezi ngane akuzona ezami. Uthini impilo injani egcekeni nasekamereni impilo injani nobabili? Siyayixoxa le ndaba naye uthi angimxolele kuzo zonke izimo igameka azenza ngithi mina ngingakuxolela kukho konke kodwa izingane kaziye konini koyise lesekhulile njengoba sasivumelene kanjalo ekamerweni umuntu ulala lapha nomuntu ulala lapha akusakhulunyiswana mhlawumbe ngingena ngo12 ngangena ngo12 ekamerweni uma ngabe sihlezi sihlala amaqoqo ngokwehlukana ngihlalela lapha sosihlahla enihlezi lapha nezingane zakhe ngayibona impilo ukuthi kayinhle ngoba sengidlelwe zonke izinto lezi kade ngibala manje ukuthi uthi ngezakhe kodwa imini bengifanda le business njoba eseyabele izingane zakhe nje wayidephuna manje ke ngibone impilo ingenhle ngacela ukuthi ngihambe ngiyohlala kulomuzi osematuba hayi ukuthi ngicela ukuthi ngiyohlala emzini wasematuba ngoba nginomunye unkosikazi cha umuzi wethu osematuba naye uma ngifika lapha ngihlala nengane eyindodakazi yami le elinyiwele ukuthiwa uZanele lele bengithi ngisola ukuthi uyise uNhlenyama ngihlala nomzukulu ozalwa indodakazi endala uma ngabe ngilapha impilo ayinhle ngiyabona ukuthi lapha lento engibalekele eMamfene ngizoyithola la ngasuka lapho ke mnumzane ngakufonela umfowethu ngamtshela ukuthi umfowethu ayi kunzima ngicela ukuthi sibonane sabonana ke kwangolwesithathu ngafika ngamthulela zonke inkinga engibhekane nazo wathi umfowethu kungcono ukuthi sihlanganise ngithi mina ngeke ngikwazi ukuthi sihlangane ngoba wena wenziwa ukuthi awazi sachitha isikhathi esingangama hour amane nomfowethu sikhuluma lo daba ngamvalelisa ngahamba ngaya Eastern Cape lapho ngifike ngahlala khona 8 months ngibuyela kwaNdimande ngoba sengigula ngacela indawo ukuhlala kuNkosazi umfowethu lo njoba ningibona ngilanje ngaye ngawuhlanganisa umndeni la khona yena angafikanga khona abakubo bangafikanga khona bevinjwe nguye ngawutshela umndeni ukuthi sengibuyile lapha engikhona ngizohlala kwamfowethu ngizolungisa lezi inkinga zami uma esuka lapha wasehamba uyofaka idivorce uyena ofayisha idivorce uyena ofaka idivorce aziphi izathu uthi ngihlala nomfazi uthi ngihlala nomfazi esho umfazi omfowethu
useke wamhlasela ngisho umfazi womfowethu. La kunabafana ababili nonkosikazi womfowethu. Umuzi womfowethu lo. Ngicela ukuhlala kuze kufinalize i-divorce case yami. Ngakho ke icala njengoba ngikhuluma lisenkantolo. So okwenza ukuthi ngisuke ekhaya ingenxa ukuthi ngingaphephile. Le ndodakazi yami engithi indodakazi yami ingitshele ukuthi uyise ade afa. Njengoba ngeke ngakuveza ukuthi kwathiwa ngo-21 April 2024 angisekho emhlabeni. Ngidutshulwe. Ngikuthola lokho ngosibari usibari umkhwenyana ogana udadewethu wakwaMabika uthi ukuthole kwaGumede Uthu udujuliwe. kuthiwa ngidutshuliwe Udujulo bani? nababazi. Ngakulandela ke lokho ngahamba ngaze ngafika la okusuka khona kumfana wakwaNgwenya ozala umza wami. Usho ukuthi uyindodana. Wathi yebo baba excuse me. Abantu ababekhuluma le udaba babehlezi lapha ngilapha mina bangazi. Nami ke futhi angikwazi ukuba bathi umlungu udutshulwe okwaNdimande. Ufile nje basikhuluma nje. Ngithi mina labantu ngabakhombani wathi cha angeke ngikwazi ukubakhomba. Lolo daba ngaluthatha ngalusemaphoyiseni ukuthi kunesimo esikanje engibhekane naso. Amaphoyisa awe ngalokho. Manje uphumile ekhaya. Ubalekela unkosikazi namavezandlebe lawagcwele umusi. Kunjalo baba. Ngoba impilo yami ibingasaphephile. Uma ngabe umuntu ekwazi ukudla poison yena. Kunganzima kanjani ukuthi engifakele mina. Kodwa ke Ndimande nakho asimbonga uNkulunkulu namadlozi akeni ustrong baba. Ilokho nami engikusho nabanye abaye mabekhuluma bebonga ukuthi angithathanga inqumo enqamlelayo. Kumanje ngilinda inkantolo ukuthi iphume nesinqumo esingahle singenze ngiphile kabusha kulesimo engibhekane naso. Kodwa ke uma ngabe inkantolo izothatha esinye isinqumo angazi nami ukuthi ngizokwenza njani. Lezi ngane zikhona izinto obusuyibhayile kuzona ezintweni zakho. Cha azikho. Okay, izinto zakho esabiza wena. Izinto zami ngokomsebenzi ngangimnikeze ilungelo unkosikazi ukuthi izinto ukuze ekwazi ukusebenzisa le business ngoba ngingekho eduze mina bengihamba isikhathi esiningi ngihamba engabe ezakimi ezocela ukuthi manje ngifuna engitshele ukuthi ngifuna ukusebenzisa imali engaka kuyokwenza ukuthi so izinto zonke manje zibhalwe ngegama lakhe akho ngisho yodwa ebhalwe ngegama lami kodwa imina umsunguli walezi zinto imina nginofakazi abathintekayo uCleopas Sithole ungenye amadoda ngiplana naye ukuthi Sithole ngifuna ukuthi kusasa ngenze ukuthi kwenzeke kusasa ngifuna ukwenza ukuthi kwenzeke uMatozi wakwaZulu ungomunye ongumngani walonkosikazi unolwazi ngalokho engushoyo. Baningi ke abantu abaziyo endaweni kodwa ngikhuluma ngabantu ebengisondelene nabo kakhulu ebengeke ngithi uma ngikhulume nabo. Njengamanje uprocess ye divorce efaka unkosikazi and ukhala ngona ukuthi izingane lezi ufisa ukwenza ama DNA test naso. Yebo kunjalo baba. Uma ngabe nje ningasizakala lapho
ukuze njengoba ephuma akaphume nokungokwakhe engisale nokungokwami okungukuthi uma ngabe ehamba ekahambe phela nezingane lezi ayinika ibongo zazo. Okay. Izingane zithinze ziyavuma ukuthi zenze ama DNA. Kazivumi. Zithi inqabelana. Zithi sezindala. Manje mase zindala DNA yenze nomsumntana. Angazi lokho nami okungididayo. Kodwa ke ngisacele ummeli wami ukuthi lolu daba elulwe enkantolo. Ukuthi aphoqe inkantolo ukuthi lezi ngane zenze DNA nami ukuze zingiprove wrong phela ekutheni ngithi kangizali. South Africa nelizwa kosiza libhekene nobaba nje manje la kulukhuni bafethu kulukhuni. Nokho ke njengoba ngisho ngithi ngiyakubonga nje ukuthi kuba strong kwakhe ngoba omunye umuntu engabe impela manje kukhulunywa okunye ngabe selidumela adlula. But ke abanye abantu besifazane bebangaboni ukuthi ngayichukuluza inyoka ongekwazi futhi ukuyimela mangabe sivusa ikhandi sichoboza bese siyakhala ke ezweni sithi awu kwenzakaleni kanti uyena umuntu obelokho edlokoza yazi yaphuma into yabedlokoza mesimlimaza ngoba uyalibona usizi yabo nawe nje awuyifake ecathweni zakho ubaba ukuthi ngabe kuwena uphila kanjani nawe umuntu esimama ake ube udadewabo kababa ukuthi ngabe ufila kanjani esimene esinjengalesi unesibindi ke nangomama baba uNdimande ofisa sikusize ngakho kakhulu thina njengethweleni ikuphi engifisa ukuthi ningisize ngakho mhlonishwa kakhulu i-DNA test le engithi ngifuna ukuthi phela njengoba ngibatshela ukuthi kangibazali abantwana bengiprove wrong kukho ngoba lokhu abakwazi bona njengoba akekho ngisho yedwa engake ngambiza ngesici ukuthi uyivezandlebe ngoba bengikhulisa abantu bengakhulisa zona ilwane mina ngikhulisa abantu nginomqondo ukuthi ekugcineni ngiyobatshela sebekhulile ukuthi cha phela amadoda namantombazana anibona abakwaNdimande ngoba la kunentombazane lendala nayo akuyona yakwaNdimande wafika ugogo wayo kimi wabeka ukuthi ngathatha ingane ngathatha umalokazana wakhe nengane yakhe ngithi mina wathi ngathatha umalokazana wakho nomzukulu wakho wana yebo ngithi mina wena ungakwabani wathi ungakwaphakathi phesha kwebridge ishwalele elikhulu uma ngabe ngithi ke mina lalela la lo muntu okhuluma ngayo imina ngoba yena wavele wathi nje isosha la kwaNdimande eMafene ngathi mina lo okhuluma ngayo ngicela ukuthi wenze kanje na ke gogo ukuze lo daba lulandeleleke hamba uye kwaMbokazi nayi inamba yami ungithinte kwaku 1993 uma usubuya kwaMbokazi ungithinte ukuthi bathini selokho ahamba lokho ugogo angazi noma uyaphila lo munjani bathini ekhweni lakho ngayonke lento indaba ezintsha namhlanje abasekhweni lami bathi ngangihlaleleni sonke lesikhathi ngingabiki ngenkinga engibhekene nayo ngikhuluma nayo nje manje kukhona umfo wakhona kwaMbokazi engisazomfonela ngezinkulumo ayikhulume eyibhekise kimi ukuthi ngangathengi ngani ezami imoto ngisasebenza sengizobangisa udadewabo efeni lakhe udadewabo wayisebenzaphi
ngisafuna ukuthi ngimbuze nje ngimtshela ukuthi akaphume endabeni angaqondene naye njengoba yena wathatha isinqumo sokuthi ngiye kuye ngiyomcela ukuthi kaye emhlanganweni engiyobe ngiyubizile wathatha isinqumo sokungafiki wangifonela ukuthi akazokufika isizathu sakhe ke leso angene kuso akaphumeke endabeni ezingamfanele ngoba lokho akukhulumayo akakwazi kulukhuni la South Africa yabona uzokaniselwa ungekho ngisho kuba bikuthiwa nalo lomshado suyatshelwa okukhombisa ukuthi khona babekufihla la babazi lo iqiniso bayalazi iqiniso kunje namhlanje ke asazi ukuthi ngabe ke bona ukuphefumula kwabo njengabantu basekhweni noma bayishaya isifuba ngondodakazi wabo ngoba ibhlungu lento eSouth Africa ibhlungu ebhekene nabantu besilisa yabona nje usizile kababa lufikisela ngenyembezi uma uluzwa indlela sebhekene nobhlungu ngayo baba ummeli wakho sizokhuluma naye sithole ukuthi kumi kanjani ukuze mhlawumbe sibone amakhona bafuneka silekelele khona esayidini lakhe ukuze ukwazi ukuthi uthole ubulungiswa baba ngoba wonke umuntu uyakudeserve ukuthi akuthole ubulungiswa kulizwe siliphila South Africa umthetho akekho ngaphezulu komthetho sizozama ukuthi simlekele sikhulume naye ayi ngabonga kakhulu ngoba naye ngimthintile nje ngaphambi ukuthi ngikhulume nani ngenkathi kulela sonto ngenkathi ngiqala nje ukuthi ngixoxisane nawe ngamtshela ukuthi ngicabanga ukwenza kanje wakwemukela kakhulu naye wathi hayi uyanazi ngakho ke njengoba ngikhuluma nani nje uaware ukuthi ngizokhuluma nani kodwa angikaze ngimthinti izolo nakuthanga ngikaze ngimthinti ngoba okwenza ukuthi ngamthinti ukuthi bengingazi ukuthi siyohlangana nini kodwa ke njengoba nithi nizokwazi nizomthinta ngizonikeza inamba yakhe ngizonikeza landline nginikeze i-cellphone number ngoba ikakhulukazi ku landline ku cellphone katholakala kodwa eofficeini lakhe kuhlale kukhona uMr Gama othatha incingo baba sazivala nje ungathini mhlawumbe iseluleko sakho nabanye amadoda abhekene nenkinga njengale iseluleko sami emadodeni abhekane nenkinga efana nale yami ngiyacela ukuba babeke phansi umoya bangathathi izinto ngendluzula balandele umthetho uma ke umthetho ubachitha ke angazi ukuthi sebengaphephelapi ke bona esimene esinjalo kodwa ke nami njengoba ngihlezi nje konke ukuhlukumezeka nokwethukwa engibhekane nakho yilonkosikazi uyangethuka kakhulu ngilindele ukuthi umthetho uthathe indima yawo kodwa konke okwenzakalakho ngimbikela ummeli wami nezinto ezishiwo enkantolo ngami engayithandi ngimtshelile ummeli kodwa wasethi ke ummeli kuyilungelo likammeli wakhe ukuthi ekhulume kanje engicofe enkantolo engicofe ekhulume njengomuntu amaziyo ufuna ukukhipha lento ngaphakathi kwena engicasula ngakho ke abameli nabo abothi mabekhuluma esimene esifana nalesi bazi ukuthi bakhuluma nomuntu olimele kakhulu emphefumulweni ukuze ngoba uma bekhuluma ngalendlela lommeli ayikhuluma ngayo engibiza ngemonster ngiyindoda ngingaka bathi inunu uthi ngiyinunu ngibuya ngizodla into engayisebenzelanga enkantolo phakathi so lokho nje kukodwa kwangenza ngaphatheka kabi kodwa ke ngoba ngihlonipha umthetho angizake ngisho lutho enkantolo ngize ngaye ngahamba kummeli wami ngamtshela ukuthi indlela abakhuluma ngayo nomuntu ayinhle ikakhulukazi uma umuntu ngamazi akanamlando ngami
Ungalithatha njengani usuku lokuqala wahlangana nayo unkosikazi wakho lo? Ungathatha njengosuku lwesibusiso noma mhlambe usuku kanjani? Lwalungesona isibusiso. Isiqalekiso ngoba kumanje isimo engibhekane naso. Ngangalindele ukuthi kungenzeka kanje. Mina ngangithi ngithatha umuntu ozovusa umuzi kababa. Kanti ngithatha isilwane uqobo. Sesingijikele ke sisendlini. Singikhiphile emzini wami nengane namafesandlebe. Yilokho engakusho. Ubona ingoma ethi Adamu kephi nathi Adamu angazi ngicashile ngazi yilo mfazi wanginika yena ongonisile. Kulukhuni makunje South Africa kulukhuni amadoda athwele kanzima ubaba wayehlangane nentombi wayithanda etshela ukuthi uvusa umuzi wakuba kanti umuzi uzofa. Ikhiwane elibi eligcwele isibungu egcwele izibungu ngaphakathi elihle ngaphandle egcwele izibungu. Lafike umuzi njengoba kunje namhlanje njengoba umuzwa namanje usabela impilo yakhe ukuthi ke kuthiwa ngapha udujuliwe ukuthi kungenzeka ukuthi nakhona sethenga labantu abafuna bambulale. Akuhle lokhu ebene ephume emzini wakhe wayeshadile nomama ethi uzokwakha umuzi bavuse ikhaya banabantwana kanti abantwana bakubona bakhe. Kuningi South Africa kuningi kodwa ke uNkulunkulu uyena uyaziyo. Kulungile baba sicela ukuthi sivale la sibone ukuthi ke indlela yaphambili izoqhama kanjani. Hayi ngiyabonga kakhulu kodwa ngiyacela ukuba nihlale ningithinte ngoba ngumuntu ohlale ephazamisekile emqondweni. Ngendlela okwenzeka ngayo izinto. Nakuba nje ngikhuluma ngalomfazi omfowethu. Nakuba ngikhuluma ngodadewethu abangondlayo. Njengoba ngakutshela ukuthi ngisazocela imali. Ngayicela ke njengoba izola de behluleka ukuyitransfer kuwe bagcine bese betransfer kimi njengoba ngiyifaka. Sengisho ukuthi ke konke lokho ukuthi ngidleni ibusiness le yalapha ekhaya. Ibusiness yami ngade yalapha ekhaya. Yenza i-turnaround close to 2 million unyaka. Kodwa akakwazi ngisho ukunginikeza isenti lokuthi angithenga udrink. Le can loader ebe ngikhuluma ngayo namanje ngisayikhokhela. Ikhokhwa emalini yepension yami. Lokho nginikhombisa uma nifuna ukubona. Mhla ka-30 nje izobibamba. Le mali okufanele ngangiyiphilisa ngayo. Ngikhokhela i-can loader athi yena i-can loader indodana yakhe. Baba wathi into elindaba libalekile. Kunjani seke noma ubungakazi ukuthi ukuthi ubungakazi ukwenza mhlambe ungakuthokoza mhlambe ukuthi uyithole lento ekuthiwa i-counseling ubabona baluleke bezengqondo. Ngingakujabulela lokho kakhulu ukuze mhlambe bengisize laba ngisiza khona. Ngoba kumanje nje ngempela ngididekile. Inkantolo ayifuna ukuphuma nesinqumo 10 weeks ngenze agent application. Ucabanga ukuthini la? Nenkantolo iyangicindezela. Yiphi le nkantolo? Inkantolo sengwavuma. Okay. No, yikho ngithi sizokhuluma nommeli. Uma kunje mhlambe ke kodwa ke ngeke ngikhulume okuningi la yesokomthetho. Sizokhuluma behind cameras, yebo. Hayi, ngiyabonga baba. Yebo, sathokoza. South Africa siyabonga ngane zakwethu senezuleke udaba lika baba olubuhlungu. Esake silifisele umuntu wesilisa usabhekane nalo ngoba lunzima. Hope uhulumeni ke uyabona. Sibonge nje ukuthi sisala esikhonje ngamanje singazi ukuthi kusasa ngaphambi kwakusasa siyobe sikephi. Uma kunje kanza kwethu siyabonga. Nomuntu amehlo wasegcile inhlabathi ubuthongo busebukhona. Uyasha silalanga. Uthi uNkulunkulu uzosithwala ngethemba lokuthi uzosifika emakhaya siphephile.
sisazoyela eMtuba siyoseka futhi omunye wesilisa ubaba uMgabhi njengoba ngike ngabeka, siphuthuma khona enkantolo nayo senkingene njengeyakhe ubaba uNdimande kulukhuni amadoda athwele kanzima kulukhuni. South Africa siyabonga, nisale kahle emakhaya.